wayenevuka ushada mina nje wangagula njalo nje mina ngagula ngaqeda ngincane awubheni ndibala ukuhlenga ngona into serious kanje because wayecomplete waqeda kakhulu ngaqeda nje because yokugula uzothatha isiphiwo sikashani manje inkinga ukuthi ungena kanje naye bento zoba ngaphandle ngangcono ukuthi phela ma uhile umuntu nawe uma ngaphandle bese uyamthuma ngayo ke nami abuye engelosini ubuya nawe engelosini hey lapha ngiyabuya axoxe ukuthi watholani phansi uchaze uyazi wayena phela wasekunzima uNkulunkulu futhi wayebuka ifuture uyazi imlingo wayengaphansi bathi lapho kuma sebengena nami ebhasini into engangihlabelela mama wasuka enye indoda nje endala yanginikelela ngo50 cent yathi lokho uyoba umfundisi owushumayela isizwe zonke yanginikelela ngo50 cent alo 50 cent bangidlela ngidla ngani awu baba wazi ngani noma mhlawumbe wawusebenzisa bakuthela ama-snacks ama snacks thina siyawazi ama snacks